namhlanje la ekhaya ngubaba wakhona la ekhaya. Namhlanje sihlangene lapha senza umcimbi. Ngoba kunomcimbi, umcimbi wokubonga abantwana. Sijabule kakhulu namhlanje. Injabulo ingenhla. Yiko ngiyinkosi nje namhlanje. Inkosi yakwakhumalo namhlanje. Ngenxa yenjabulo, injabulo engibeka lapha ebukhosini. Ngenxa yalento esiyenzayo ukubonga abantwana abayisibusiso abantwana. Manje ke siyajabula siyabonga ukuthi sabaphiwa abantwana la ekhaya. Yiko uwo lo mcimbi esihlangene ngawo la ekhaya namhlanje. Kungama manqoba kwakunandisa inkosana yala ekhaya ugwejubomvu njengontolwane uBenard. Namhlanje siyabusa namhlanje kubongwa izingane kubongwa thina kahle kahle abazali bathe bazothi basibonge namhlanje isipho sezingane. Kuyisibusiso esikhulu ke kithi nokuba nje nabazali abafana nabo. Siyambonga impela ongabonwayo uNkulunkulu ukuba ababusise ababonise indlela ukuthi bakhona ukusenzela umcimbi omuhle kangaka. Sithi siyibongele nje siyabantwana sizobusa ke sijabule sikhululeke nje sonke siyabonga. Usuku olukhulu nje mfowethu ushaye kahle nje mfowethu apha sinomfula lapha. Usuku olukhulu. Sanibonani, igama lami ngicela okuhle Mbali Khumalo kodwa bangibiza ngomasisi la ekhaya. Yimi intombazane endala. Namhlanje ubaba nomama basenzele umcimbi wokusibonga. Kuyenziwa vele. Sijabule kakhulu, basijabulisile nathi nje ukuthi sihlangane sibe sonke siwumndeni abakade sabagcina sibabone sihlangene nje. Siyabonga. And he is mine, but with the precious blood of Christ. Kodwa ke kubuya oyedwa ezobonga uJesu Kristo. uJesu Kristo uyabuza ukuthi ke ingabe baphi laba abanye ophulukiswe kanye nabo. Kodwa ke uyamtshela lo ophulukisiwe okuyile wazobonga uNkulunkulu. Uyamtshela ukuthi cha sukuma ukukholwa kwakho usisile. Ngathi bangabe sibelibala ngakubalo.
Sizakubonga uNkulunkulu ngakho konke asenzele kona, ikakhulukazi umama nobaba bebonga labantwana uNkulunkulu abaphe bona. Kukhona abanye abantu abafisayo abakhala isililo sikahana bekhalela ukuba bathola abantwana bahleze emshadweni yabo, kodwa-ke ngabatholi abantwana. Kodwa thina noma mama khumalo bakhumalo nibe nenhlanhla malihlezi nomshado uNkulunkulu wanika labantwana ukuba la kuthi mangabe khona lidinga usizo bakwazi ukumsiza. Yingakho-ke namhlanje linqume lolu suku ukuba nibabonge uNkulunkulu, nibabonge kuy'dalwa zakuleli khaya, ukuba ngaso sonke-ke manje isikhathi sibanikela kuNkulunkulu, sibanikela kuy'dalwa zakuleli khaya, ukuba ngaso sonke isikhathi bagcineke kuNkulunkulu, uNkulunkulu abagcine abalonde. Angithi fanelekile ukuthi mangabe singabantu sibe nekhona lethu lokukhuleka. Mina ke ngumamkhulu umfiki wakamasonde emadadeni. Ngumamkhulu ke mina la ekhaya. Njoba silapha nje Nkosi yami. Sizojabula. Nabo mza wami lapha bekhulisa abantwana ukhumalo nomza wami uthulile. Bazokhulisa bazolokhu ukubongela abantu ababo kulomcimbi omuhle ongaka esikuwo. Sijabule siyanconcoza sithi nje kuqhubekele konke kahle, kuqhubekele phambili. Leso shnezo mfowenu angithi kumnandi ngoba leso shnezo mfowenu phela ngithi umuntu ngombonasi yimina lo ngithi bebangithi bangisijode isibongo sakamabaso noma kusesekhona ipayifusi abayiqede kodwa phela ngwasekhaya. Ukani-ke namhlanje okusho ukuthi-ke bekade kuyinto eqhamuka kuNkulunkulu ukuba nishunezwe yini kusuku namhlanje. Mangabe-ke abazali benu bezonibonga kuNkulunkulu, hayi ukuthi-ke mangabe beza kubonga nina kuNkulunkulu, ngoba phela abantwana isibusiso sivela kuye ezulwini. So hayi ukuthi-ke mangabe benibonga ukuthi lo uNkulunkulu baba sebenele, cha. Sipho umntwana isipho esivela kuNkulunkulu. Phakathi cha ophuzayo lawa manzi, ophuzayo lawa manzi, ophuzayo kulawa manzi abomina naphakathi cha. Masale phansi. Enyangeni endlule mangabe sisenkonzweni efana nale emlambithi, ngathi mangabe ngiqala ukuba ngenze intshumayelo yami, Nkosi yami nezongixolela ngababuza umbuzo laba bafoni nodade, ngababuza umbuzo ngoba bazalwane kunzima ukuthi-ke wenzele abantu inkonzo ubaxhumanise noNkulunkulu kodwa bengamazi yena. Uyakholwa uNkulunkulu esomneni mandla wonke? Yamazi. Uyakholwa uNkulunkulu esomneni mandla wonke? Uyamazi. Uyakholwa uNkulunkulu esomneni mandla wonke? Uyamazi. Uyakholwa uNkulunkulu esomneni mandla wonke? Uyamazi. Oh, chacho sotha umazi. Manqoba, uyakholwa uNkulunkulu esomneni mandla wonke? Uyamazi. Sanibonani, igama lami ngubonisiwe ngwamsimango kodwa ngibizwa ngoki. Wonke umuntu ongaziyo la ekhaya ngibizwa ngoki. Ngila kakhumalo namhlanje ngize kumsebenzi wey'ngane zala ekhaya o-organize ubaba omkhulu noma omkhulu ukubonga abantwana babo. Abathi no mbethele nabantu bendawo bafowethu nodadewethu namhlanje bayajabula. Kodwa yazini ukuthi-ke ekuhambeni kwesikhathi yibona abazothi-ke babetheleni.
lapho khona bezobe bekhuluma bembeka amabala. Kodwa noma bangasebenze njalo, yazini ukuthi-ke uNkulunkulu khona ngeke bendawo. Nazi ukuthi ubaba usezulwini ukhona, ukuthi noma bakhona izinto abayikhulumayo ney'thathe ney'buyisele kuNkulunkulu, ngoba ubaba wethu unoswelo, ubaba wethu unothando. Yingakho ngibuze ukuthi-ke niyakholwa yini kuye, ngoba lo Nkulunkulu unoswelo, lo Nkulunkulu unothando, lo Nkulunkulu uyanakekela ngaso sonke isikhathi. Ngaso sonke isikhathi nathi kufanelekile ukuba sibe kuye, sinikele ngey'nhliziyo zethu zonke manje kusebenza phakade. Igama uSimpiwe Valentino Khumalo. Nickname uBhumza, abanokumiza uBhumza. Sihlangene la kwaKhumalo basenzela umsebenzi, abazali basenzela umsebenzi ukubonga izingane. Sanibonani, igama lami Inkosi Nomusa Khumalo, bangibiza ngosisiki. La ekhaya sihlangene lana ngoba abazali mama nobaba basenzela umsebenzi wokusibonga njengezingane za la ekhaya.
Now in the end, ngizongena phela naye ifoni kagogo. I need a special someone. I need a friend. I need a lover. I need a dad. Somebody to give me some that you love. Somebody to give me some that you love. Somebody to give me, baby. Oh no, I need somebody to love. You love, baby, that you love. You love, baby, that you love. I need somebody to love. Give me real love, give me true love, give me you love. Somebody to love, give me real love. Masimemeza sithi hayi wozanbo nizoba nathi mangabe sibonga sidumisa uNkulunkulu sibonga nabadala balapha ngaphansi kwamasangalela ekhaya ukusilekelela nokusicelela kuNkulunkulu impilo ukuthi iqhubeke ngendlela eqhubeka ngayo. Ngithi ngicela ukunibonga ukuthi nikwazile ukuthi mangabe sicela ukuthi nifike nikwazi ukuthi nifike nizosibungaza. Ngithi nikhule uNkulunkulu anisikelele anibusise anipha amandla siyanithanda ngayo yonke indlela. Ngaphela ukukhuluma masingakhuluma ngothando sinithanda ngalo asazi lathi ukuthi singakhuluma kanjani kodwa nje kufanele ukuthi nazi ukuthi thina siyanithanda kakhulu akukho kunye esingakwenza ngaphandle kwenu. So nihlale nazi ukuthi hayi abazali bethu bayasithanda. Ngiyacela ukuthi nani nibe niphathe kahle nilalele sikushoyo nisihloniphe ukuze nikwazi ukuthi nikhule kahle ngendlela okuyiyona ngoba kuthiwa uma ukhula kufanele uhloniphe uyihle nonyoko kusho iBhayibheli incwadi engcwele ithi kufanele uhloniphe uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande ezweni. So ke ngithi kini bantu abami kufanele ngiyacela ukuthi nikhule kahle uNkulunkulu anibusise anipha amandla.
ngifisa Nkosi yami ngifisa nje ukubonga kakhulu Nkosi yami emandleni abe nawe insika ke engimeduze kwayo nami ukube kuthiwa bengizenzela ngabe nami ngihleli kanye nezingane zakhe ngoba nami ngijike ngiphenduke ngibe ingane yakhe ngoba kuyaye kushiwo kuthiwa noma uhambile ekhaya mina ngashada kodwa kuyaye ukuthi nakhona okungibheka emuva bese ngikhumbule emuva ngithi angeke ngilambe mina nginobhuti emuva ngifike ngithi uma ngimemeza ashesha ngisho noma ngabe ngikuphi ngithi mangithi nje mamsimanga namhlanje ngilela ngidlile ngivele lithi imali yoshonila ngabe sebeyangena bantwana ngisobhekisa abantwaneni namhlanje bantwana bami uBheki noThulile sifunda sonke esikole sikhule sonke noBheki one house one bedroom separate beds mina bengilala nonokwazi Thembekile lala nolakhe so ke hayi uBheki ke bamtshungu bethobani okay kunandaba but sikhuliswe sonke ndawonye sidla endishini eyodwa ngiyakubuka khona manje abantwana bethu sibadivayidile sinesilungu esiningi abantwana bethu balala emakamereni wabo that's why abantwana bethu sometimes bezoluthulana bengasazwani thina siyazwana because asilanda ndawonye sidla ndawonye ukuthi angigezi izandla akayigezana bekuyini kulakhi kuBheki kuThembekile kuthanda sifaka izandla emasini sithele ngapha sishonise emlonyeni uBheki mayilahli inkomo ngimkhaphe soyifuna size siyithole because uzostrap makhumalo ayifuna inkomo zakhe so ngifuna ukubuya ngikhulume nabantwana bami uma ngabe umuntu esifazane let me say uyashada ushada indoda yakho inesurgery or ushada indoda yakhe rana amateksi hamba ngelinye ilanga uphone indoda yakho uphatha uphuthula ukuphatha amazi ushonele la kusquat wakho uyosquata nawe so that ngelinye ilanga makwenzeka uNkulunkulu ubaba wakwakho ethola umsebenzi phesheya amateksi asesele nawe lingawi business ayawo ama business because nabantu besifazane ehlale endini siba amabromboti goqizana ante seneti uhlale phansi uphuze umekhaphe no phuma esikwada nakubona so that kuzothi mangabe indoda iphazamiseke ukwazi ukuphuma wazi ukuthi iliphi itax ebhadaliwe iliphi elikolodayo lama tax acheckisa malini imali ibhekwa kanjani baholela kanjani no driver sikhathela abafaza ukuthi mangabe indoda ifa bese nomusi yafa thina sesigugile siqedile bona basamelwe icala lokuthi bathathe inyathelo ukuthi babone ukuthi kwenzakalani
Bantwana bam, niyazazela ukuthi nginithanda kanjani. Yinini engingabatshela ukuthi nginithanda kanjani. Niyazazela nasesontweni ngendlela enginithanda ngayo. Engifuna ukusho kukodwa ukuthi okube niyobe nikwenza noma ikuphi lapha nikhona nize nazi ukuthi ngiyanibona. Ngizobe ngilokhu ngishilo ngithi phuma uhambe, ngilokhu ngimemeza uziyojika khona ngithi ngiyakubona njalo. Ngiyakubona njalo. Uyozongena e-university sisi ngithi ngiyakubona njalo. Uthi noma usuhlezi lapho uhlezi khona uthi ey ungathi ugogo mdlalo siyangibona. Ngiyakubona njalo. Siyambonga kuNkulunkulu ngani. Nibone ukusibonga ngawo namhlanje. Siyabonga kakhulu siphelelwa amazwi. Asazi ukuthi sithini. Hayi mina okwami kufisha impela nje. Ngizothi nje siyabonga. Sibonga ukuthi hey basikhulisele nazi ingane zethu ezinhle kangaka. Bata bam ukuba benginesikhathi ngebhadi angikho right ngiyagula. Bengizonitshela. Niyangazi ke mina ngiyatshelana. Uyazi? Ngifisa ukuthi njoba nilapho namhlanje niseyabantwana. Angabe osisi nobhuti. Ndodakazi ongasekho kwela uselecteni. Ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova. Hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zandizweni. Yazi angabe osisi nobhuti nini. Nisabantwana bakakhumalo. Niyoba osisi nobhuti mzukwane naphuma la ekhaya nathola imizi yenu. After 10 years to come. Manqoba ngiyafisa ukukubonga ndodana. Ndodana yami ke le. Sibabolekile nje abakakhumalo but indodana yethu le. Ngoba ngisho ukuthi nisabantwana, qhubekani nibe abantwana, nibonele isibonele esihle kumfowenu lomdala. Usekhulile uManqoba but useyingane. Uyathumeka, uyahlonipha, angaze ngize ngimboneke mhlawumbe la ekhaya sebezomnika ke imvume. Angaze ngiyathetha ke mina abazalwane. Usisi lo sePitoli yangasi. Mangihamba lapha endleleni ngiyayimisa imoto. Ngithi ngala ngalesikhathi kwenze njani? Ekhaya. Ngifisa ukuthi abantu bami ubabuweni namhlanje benibonga yibani isibusiso kuyena. Nisazosebenza nenze konke. Sicela ukuthi ningalikhohlwa lekhaya. Sicela ukuthi la nikhona niba represent abazali benu.
Siyophele